Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Igama lami nginguSifisokuhle Mnisi, ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngokuba wayihlenge yami impilo wangikhipha egqubeni labacuphi. Namuhla bazalwane ngizoletha ubufakazi, ngizombonga uNkulunkulu, ngizophakamisa amandla akhe, ngizokusho ukuthi uJehova ungumlondolo, uJehova uyasilondoloza futhi uyasikhipha nasogibeni, uyasikhipha lapho singasaboni khona ukuthi sizobe siphume. UJehova bazalwane ungumanqoba, uyasincobela futhi uyasilwela, uyasiphilisa noma sesigula. Nami bazalwane kulesi sanamuhla ekuseni ngizombonga nje uNkulunkulu ukuthi ungigcinile bazalwane. Ngike ngafikelwa isikhathi lapho ngigula khona isikhathi eside, ngindinda iy'bhedlela kodokotela, iphilisi lingangisizi, futhi noma ngiphuza noma ngiliphi ama-painkillers angangisizi ndawo. Kodwa uJehova yena wakwazi ukuthi angenelele kweyami impilo lapho bodokotela bahluleke khona. Sengingasazi, sengiphelele ithemba, ngingasakwazi ukuvuka embhedeni, ngingasakwazi ukuhamba, sengihamba ngama-crutches. Kodwa yena uJehova wazibonakalisa empilweni yami. Ngisaba ukugula-ke bazalwane, sifike isitha sangihlasela, sangiqindezela, kodwa ngingaphelela ngisho, ngahluleka ngisho ukuthandaza, kodwa uJehova zange azangimelele. Uvela wabakhona, ngakhumbula isithembiso sakhe ukuthi uthe yena thina asikho sodwa, uhlezi anathi, uthi singaphelelwanga amandla ngokuba yena uwuNkulunkulu wethu. Bazalwane, ngimbonile abe nguNkulunkulu empilweni yami, ngimbonile aba nguNkulunkulu engilwela. Zithi izitha zithi ziyangiqeda, amadimoni athi ayangiqeda, afuna ukungibulala. Ngigula bazalwane, ngihlasela amadimoni, ngigula ngingakhoni lutho, kodwa uJehova wabakhona. So ngithi qinani bazalwane, qinani, izivunguvungu zizoba khona vele, yebo, izivunguvungu zizoba khona, nizogula ningasakwazi ukuhamba, kodokotela bahluleke, kodwa yena uJehova akahluleki bazalwane. Uthi yena uyakukhipha egibeni labacuphi, uthi yena uzokulamulela, uthi yena unawe, uthi ungesabi, ungapheli futhi amandla. So bazalwane, nami namhlanje ekuseni ngilethe lawo mazwi ukuthi uJehova ungumlondolozi, uyisiphephelo sethu bazalwane, unguNkulunkulu ophezu kwabo bonke obonkulunkulu. Thina sikhonza umabiza sabele, thina sikhonza uNkulunkulu othembekile, thina sikhonza uNkulunkulu ongalali ongazeli. Ngimbonile bazalwane kweyami impilo aba uJesu ayinkosi empilweni yami. Kuthe isitha sesingiqindezela, ngakhumbula ngokuthi khona abanye bazalwane bake bakuthula ufakazi bathi amazwi lakathi uJesu inkosi ngangempela ayakwazi ukukulamulela. Nami angilamulela abazalwane, ukusho nje ukuthi uJesu inkosi, uJesu inkosi, yithi noma ungasaphela sophelelwa umthandazo, kodwa nje usho nathi lamazwi la ukuthi uJesu inkosi, uzombona nangempela ukuthi uzoba inkosi empilweni yakho. Noma yiziphi, bonke bayamthobela, ngisho ukugula, ngisho amadimoni, yonke into iyamthobela. So noma uhlaseleke kangakanani, noma izivunguvungu zingaba ngakanani empilweni yakho, yithi nje wena uJesu inkosi. Hlala bazalwane ekukholweni kwakho, hlala umkhonzo uJehova, kuthi noma sekushisa kangakanani, kuthi uJehova ukubuyele ngomlilo. Awukho wedwa wena kule situation obheke kiso, awusiwedwa, awusingedwa. Ngingumfakazi mina ukuthi uJehova ungikhiphile ogibeni labaqulu. Sengibona kahle ukuthi eyami impilo iyaphela manje, sengibona kahle ukuthi owami umphefumulo uyaphuma manje, sengasanathemba. Ngithi ngifike ey'bhedlela sengazi ukuthi bazonginika amaphilisi, sengize ngiwazi wonke amanye amaphilisi ngenxa yokuthi sengasanathemba, sengasazi nokuthi ngithandaze ngithini. Kodwa yena uJehova wazibonakalisa empilweni yami. Nami namhlanje ekuseni ngizophakamisa amandla akhe, ngithi uthembekile bazalwane, uthembekile lo Nkulunkulu esimkhonzayo, uthembekile, akalala kazeli bazalwane. Sonke isimo siyamthobela, sonke isimo siyamthobela. Nawe hlala, hlala ubekezele, umbize, uhlale, uhlale ukholwe ukuthi uJesu inkosi, uJesu uyaphila. Uthi ke nayena asikho sodwa, singesabi, ngokuba siyohamba esigodini sothunzi lokufa, kodwa yena uyobonathi, uyosilamulela, uyosilwela, uyasikhipha. Ubona kahle ukuthi akusanathemba, kodwa yena akunike ithemba elisha, akutshele futhi uthi mina ngingumelusi omuhle. Yiwo bazalwana amazwi engifuna kunishiya nawo namhlanje ekuseni, ngithi kholwani, mthembeni, mthembeni uJehova, ungumphilisi, ungumlamuleli bazalwane. Uhlezi ekhona njalo kunoma yiziphi izimo. Themba yena, uJesu inkosi bazalwane, uJesu uyinkosi, uJesu inkosi, ulithando, ungumphilisi, ungumlamuleli, ungumanqoba. Ungumanqoba bazalwane. Thina abantu bakhe usibiyele, usibiyele, thina sibiyelwe bazalwane, sibiyelwe. Hey, sibiyelwe. Noma isitha singafika sisibhayizise ngokugula, noma isitha singafika sisibhayizise ngaziphi izimo, kodwa yazi ukuthi uJesu inkosi, yazi ukuthi thina sibiyelwe ngomlilo, thina sikho sodwa kuyo yonke situation esifisana nayo. Yey, uJesu khona. uJesu khona, mkholweni bazalwane, kholwani, mamkeleni impilo zenu, ngokuba uzonenzela izimanga, uzonimangalisa, ngokuba lo Jesu simkholwayo bazalwane mkhulu, angazi singamchazela ize liyoshona. Mfune, mfune uJehova, mfune umazi, uzombona ukuthi lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye. Hey, ungqwele bazalwane, wethembekile futhi akalala kazeli, uhlezi nje agadile, akulondoloza njalo. Ngakho bazalwane, mbongeni, ningawasusi amehlo akhe kuye, ningawasusi. Vele izivunguvungu zizoba khona, vele inkinga zizoba khona, uSathane ngeke akuyeke, futhi noJehova ngeke akuyeke kanjalo, uzokuhleze ekulwela, uzohleze ekuvikela njalo, if wena nede umvumela, ngoba uNkulunkulu esemkhonzayo akakufostelani, akazifosti kumuntu, umuntu okumele amukele yena. Yiwo bazalwane amazwi engifuna ukunishiya nayo, ukuthi hlalani ebukhoneni bakhe, hlalani kuye. Ungumlamuleli, indoda esiyikhonzayo, ungumlamuleli, ungumphilisi, uyinkosi.